ngakwazi ukusebenza naye noma ungamele sidlule endaweni eziningi ekuthenini ngikwazi mhlawumbe umlungisi ukuthi ke mfowethu masicula sicula kanje uyabona ba ziningi indawo engiye ngizizwe zishoda so usho ukuthi kahle kahle mangathi wena usenza noLuve ungaqala uLuve ube nihlale nje umthetho alungisa u1 no2 ya impela ngamele kube njalo khona la kushoda khona ya kuncane akukhulu khona kakhulu kodwa khona le ndawo nje encanyanyana usokheke futhi uma uzosebenza nami uzocula kanje ngalendlela kahle ungafuna ukuhlale naye phansi umnika amanothi ukuthi hayi imeya ke kwenziwa kanje kwimeya ufuna ungihambele kanje ngoba mawumlalele uzona khona la kushoda khona uma singesijaha nje ukuthi hey qa sicule kuqala aqala ngeculweni ingoma ivuthwe uyizwe nawe uyicula uchaye sivuthe usungasho egcineni hey yabona kujaheka ngeyi yabona kanti ingoma ivuthiwe akwazi zisuka ususune hey no lokho kwakufaka egcineni ngenza ukuthi ngithemba ukuthi negrand uzonke indawo la kuzofika khona le video mina igama lomsizi aka Inkosi Art mina uqala ngale channel qinisekisa ucinze subscribe uzowathola zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel wengenza kwethu yona ke inkulumo le ethi esuse umsindo kizole enkundleni zokuxhumana engiyithathe lapha kwi Perfect TV wengenza wethu wakho nje uthi ucindezela subscribe uzokwazi ukuthole zonke ke izinto engiyiposta kule channel mina ngifisa ukuthi ngizuvula wakho nombono wakho le nkulumo ke lensizwa ebizwa ke ngemeya kazwelonke wengenza wethu asihlangana lapha ku comment section mina ngumfana phansi Joseph ngomhlabelingana sengiphuma kanje ngithi